Afrika sanibonani, angethembe niyaphila nonke. Namhlanje ngithi angiphendule abafowethu abahlukahlukene abahlese bengibuza ngoMoses Ngwenya. Abanye bathi angichaze ngomlando wakhe, abanye babuza ukuthi wahlangana kanjani neSoul Brothers. Miningi nje imibuzo eyahlukahlukene. Okay, ngizobeka lokho engizokubeka ngocela ubambe ngendlela ezobamba ngayo ukuthi lokhu ke kungena ngaphasi kombuzo ebenginawo ngoNgwenya. Ngiyocela futhi abanolwazi oluthe thuthu kunalo engizolushiya la babhale ngezasi kuma comment bengeze. uMoses Ngwenya mfowethu insizwa yaseGoli ezalelwe eSoweto eDube. Uzalwa emndenini omkhulu. Ekhaya kubo ngithi babe u10 yena owokugcina owes10. Obhuti bakhe babe negroup yomculo okwakuthiwa ama Crocodiles. Babedlala ijazz. Ukuthi ke kwakunama keyboard ke lapho ekhaya. Emncane ube nomkhubo ukuthi awantshontshe lama instruments awadlale uma bengekho. Njalo asala awantshontshe awadlale. Kanti ngelanga bazombamba. Bambambe edlala abe novalo kwesabeke ngaphela uyingane ukuthi hey ngizashawa ke namhlanje. I know instead benza opposite bakujabulele lokho abamfice kwenza. Then wasekhululeka kwafunda kahle ke lama instruments. Uthe safunda kanjalo ukudlala ngoba phela wayesemncane. Wezwa kuthiwa uHamilton Zimande ufuna umuntu okwazi ukudlala iorgan. Wahamba wayokhona wayofuna umsebenzi. Ngaleso sikhathi wayeseshile esikoleni esesebenza efemini bakamabhandi. Wasebenza isikhashana esincane nje. Kwaba inyangana noma yini. Ngoba wayesemncane naye. My Hamilton Zimande amtest Hamilton Zimande kuthiwa uyakwazi ngempela ukudlala iorgan. Avela amqasho Nzimande. Kwakunamaqembu kayimaningi ngaphasi kwaNzimande, omatshitshi esimanje, untombi zesimanje manje, obani yabo. Athi wena uzodlalela amatshitshi esimanje. Ngoba kwakukhola uSolo Rametsi wayekade edlalela intombi zesimanje manje. Awadlaleleke lamatshitshi esimanje. Athi sathi awadlalela kujoyine enye igroup okwakuthiwa iYoung Brothers. Ijoyina eGalo ifike ingene ngaphasi kwaHamilton Zimande. uHamilton Zimande wayenama group amaningi ngaphasi kwakhe kangakuthi inkampani yakhe yayibizwa ukuthi Sibaye Isikhulu. So bangena ngaphasi kweSibaye Isikhulu ke lapha beSoul Brothers. Uma befika lapho kufika abafana nje insizwa zodwa. Zencane abafana abancane abasuke eNatali ngokuzalwa. Ajwayelane nabo ke phela ahlale nabo ngaphela ungangabo. Ngesikhathi ehleli nabo banomculo wabo abawudlalayo bona. Kulo mculo wabo ngesikhathi bewudlala badlala insimbi zodwa, iginci nje zodwa. Ningixolele. Badlala iziginci zodwa nje. Kuno American Zulu odlala rhythm guitar, kube no Sanzile Mchunu odlala bass guitar, kube noTuza Mthethwa odlala lead guitar. Kube no David Masondo odlala ama drums, kube no Pompi Sosibo odlala isaxophone. Badlala le soul music nabo abasuka nayo eKZN noma basuka nayo esibayeni sikaMasikane. Ngesikhathi ehleli nabo bepractice bedlala lo mculo wabo, yena afakele organ kulo msindo wabo. Kwaphela kuhleliwe abafana bodwa, intombi zesimanje manje ngale kusho ukuthi intombi lezo. So nawe uyasuka ngale kubantu besimama bezodlala nabafana ngabo. Afakele organ umsindo ube mnandi ke manje phela sekuedwa enye instrument. Njalo uma beqala bedlala ingoma afake iorgan, uma beqala bedlala ingoma afake iorgan. Kodwa yena akasilona ilungu lale Young Brothers. Uzimele nje, uyifreelancer kuyintombi zesimanje manje. Kanti uzothi uyayifaka le organ kufika uNzimande. Ayilalele into abayidlala bese uNzimande hey lalelani kuzafuna inamba noqopha nini. Hlanganisana ingoma nami noqopha.
and ngaleso sikhathi iSoul Brothers had umuntu owaye good composer, waye good kakhulu, uTuza Mthethwa. uTuza Mthethwa vele aqamba ingoma umshoza, then ingoma zasihamba ngambili phela ngoba kufunakala kube umshoza then kube nenye ukuze malidlala iplate ukwazi ukuliphendula. Aqamba umshoza, angisazi noma uMerine lenye. Nizongikhumbuza ukuthi ubani lo owayengale kumshoza uma umphendula noma uMerine noma ubani. Bayiqambe ayilalela uNzimande ibe right, ahamba ubhuka esitudio uNzimande ba record baqede. Isina le organ lengoma. Kodwa umuntu odlala organ akalona ilungu leSoul Brothers. Bahambe baye eZimbabwe, kodlala isiba esikhulu eZimbabwe. Uma Tomze manje Matshetshe simanje nayi Young Brothers le ikhona lapha. Mabefika eZimbabwe besadlala nje khona kwakusey rotation ngaleso sikhathi. Bezwe ngosizwile kuthiwa ayi eSouth Africa record lini alithandwa. Kangangokuthi lashaya igolide within 3 months. Within 3 months nje laselidayise kakhulu. Mabebuya babuye sebezilomo nabo Soul Brothers. Ngoba baqala ilento umshoza bawukhipha beyiSoul Brothers. Babe practice Young Brothers, kwasho ukuthi ke badlala le soul music le. UNzimande wabashintshisa igama baba yiSoul Brothers, bahamba ke bawu record umshoza, bayikhipha iSoul Brothers umshoza. Ngoba wakuvela idlalwa isoul music. Oyike kwaphuma umlilo lapho, emveni kwaloko bavele bahlanganisa ke ezinye ingoma ke ababeveli benazo baloko bazirecorda zahlangana zakhipha iLP. Leyo LP bayibiza ngokuthi umshoza, kunamasingile. Ngonyaka olandela lowo ayithi benengoma manje abaziqambayo, naye uma yedwa practice organ yakhe naye uyaqamba naye eyedwa besathathe lento ayithule kubafowabo, basho bathi no imnandi. Uqambeka ingoma ethi Mama kaSibongile. Leyo ngoma ihamba nezinye ingoma nayo, iphume ibhalwe ngaye ukuthi iqanjwe yena le ngoma ethi Mama kaSibongile. Iqala ngani ngale organ, yabo. Umama kaSibongile uma umlalala kahle akasiwona umbhaqanga, kodwa futhi akasiyona isoul. Kwaba yinto efuse umbhaqanga nesoul. Engazeki ukuthi iyini, awazeki kahle ukuthi iyini ngoba ivele ya dominatewa iorgan. Iqanjwe ubani? uMoses Ngwenya. Lo ngoma lethi Mama kaSibongile ngendlela eyaduma ngayo iyona eyenza ukuthi iSoul Brothers idume ibe kule ndawo ekuyona namhlanje. Yabo. Kanga uthi ama royalties akhona wathi ngangawe imoto uNgwenya. Then kusuka lapho ke wagcina ke manje ke sebemthathileke wavela ugcine seyilungu ke straight eligcwele leSoul Brothers. Yabo. Bakhula ke bakhula wahamba iminyaka ngebhadi baloko beshona ke bephunguka. Kuthe ngama 80s. Is it 80s? Yeah. Angazi 80s noma 90s lapho. Yeah, ama 80s ngoba ngo87 ngicandwa ekade ikhipha iM2 noma wayikhipha yeah. Waqala ke umsebenzi wakhe ke manje ozimele la edlala khona ama keyboard wodwa eyedwa. Wakhula kakhulu nje, kakhulu. Kanga uthi bathe noma abafowabo beshona bonke egroupini wasala wayibambishisa insimi njengoba namanje sayibambile. Ukuhlangana kwakhe neSoul Brothers kwaba yilokho ukuthi bahlangana kaNzimande ngaleyo ndlela. Namhlanje ke usayibambile, iqembu lisaqhubeka lisaphambili. Kuyimanje lihlanganisa umsebenzi omusha wokugubha u50 years of anniversary iSoul Brothers ikhona. Ngenxa yesikhathi nangenxa yomlando phela labantu ama legend ndibona abasunguli balomculo. Ibona abantu abasungula umbhaqanga wasungulwa ukungena kwe keyboard kwi soul music. Bagcina sebeshintsha style ake